umntwana ongukhokho wesizukulwane esizayo. Ngifikelwa ukwesaba uma ngikhumbula ukuthi amasiko, isintu, imikhuba nosiko abakwazi. Ngisho nomehluko-ke phakathi kwalezi zinto abawazi. Imilando yasemakubo kayaziwa. Angithi kunjalo-ke namakhaya abo kabawazi. Kazi bayofike basitshela ukuthini isizukulwane esizayo uma sibuza. Izenzo zabo zihlasimulisa umzimba ziphikisana nezimfundiso zezwe. Wena ongazi ungazi ukuthi abafundisiwe. Kanti cha. Banokuhamba nje izinyangana bafulathela amakhaya babuye sebesimangaza. Ngezenzo zabo esabafundisa kona sebekushaya indiva. Angithi-ke bona basuke sebey'tshela ukuthi bafundile banalo lonke ulwazi. Kanti nayo-ke leyo mfundo yabo inokubamilisa izimpiko bandizele phezulu bashiye amakhaya abo phansi. Bakhohlwe nayizimo abakhulele ngaphansi kwazo. Uma ubatshela bayakutshela ukuthi sidala leso bheka thina ngeziyalo zabazali bethu sikhulile sibadala. Ufakazi izinwele ezibunga ekhanda kanti bona-ke abanendaba nalezo zinwele ezibunga. Uma ngingakutshela wena ongazi ungamangala. Makuza ubusuku ngiyasaba ngize ngifise nokufa ngivuke ngakusasa. Kunokufika abafanyana uma ngibabheka bancane nakulezi ezami izingane. Beshintshisana ngami benginukubeza ukukhala kwami abanendaba nakho. Ngikhuleka njalo Nkosi angazi noma imikhuleko yami isafikile. Nasebusuku kangisalali ngilala obenyeni. Ukubika kwabomthetho-ke kakusasizi. Banokusho njalo ukuthi ubufakazi abuphelelanga. Hleze ukuba izindonga zowami umuzi ziyakwazi ukukhuluma. Ngabe ziyafakaza ngamanyala ezwabona ezinzulwini zobusuku. Hleze ukufakaza kwazo kube ngukuwa kwazo. Ebese ngisola ukuthi nesililo sami siyasigqilaza. Okungasenani bantabami. Ezinsukwini zami zokugcina, cela nisale seningisebenzisa njengesiphetho. Isiphetho sokuphuzisa laba abanxaniweyo, abanye abalangazelela ulwazi nokuzazi bona. Noma Nkosi, cela usale ususigcinela ukufundisa lesizukulwane esizayo imvelaphi yabo, kobana lesizukulwane samanje sizala kasiqedi lesinolwazi bona. Bayajabula abake bakubona mhlaba ezinsukwini zobusha bakho. Hleze ungakalungiswa nayizenzo zababi. Ababekunyathela babekunyathela ngesizotha. Nalaba abathola ithuba lokuncela emibeleni egwansile banenhlanhla. Ngoba laba abanolwazi sebeyawushiya lo mhlaba. Kuthiwa ukuphila kulo mhlaba kakusabafanele, angithi kulo mhlaba kawusalungile neze. Imbhalobhalo. Iyakhula.